We lay our crowns. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns. We lay our crowns and worship you. We lay our crown. We lay our crown and worship you. And oh, glorious. Let's sing it for the last time. Bese siyakhuleka sonke. Uyihlabelele nangenhliziyo as you say, we lay our crowns and worship you. Just worship him. Just worship him. Yes. We lay our crowns, worship you. There is none like you. We lay our crowns. We have no other Oh, we lay our crowns. We give you glory. Oh, All of us, let's glorify. Once more, oh, worship you, Lord. Oh, let's worship him once more. For the last time, oh glorious God, oh glorious God, oh glorious. Open your mouth and pray a prayer of worship. Everyone, just open your mouth and worship him. We worship you, Lord. Oh Lord, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory. Thank you for saving us. Thank you for saving. Thank you for saving us, Lord. Thank you, Jesus.
Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Thank you. Thank you. Asibingelele bangcwele sanibonani egameni lika Jesu. Okay, nikhona. Are you ready for the word? Sibingelele ubaba nobethi mnganami. Mina ngithi baba kuye. Noma engayifuni leyo uthi angumnganami, but he's a father. Ngifike la ekhaya ngesikhathi umkhulu ubaba uMsibo omdala sezawundlula emhlabeni, but kwaba kuhle ukuthi wangithula kuye. He also became my father. Sibingelela umhlonitshwa wonapha bomkhumalo nomama, siyabulisa egameni lika Jesu. Noma Msibi siyabingelela. Isifundisi sonke sikhona, siyabulisa egameni lenkosi, elders, deacons, omkhulu, ogogo, omama, obaba, abahlobo bami, youth, no Sunday school, siyabingelela ngegama lika Jesu. Oh hallelujah. Ngiyabona isikhathi sesihambile, sibuye ethendeni. Kodwa ke siyaqhubekeka. Sizawuyezwini lenkosi, kodwa ke ngithanda ukushumayela abantu ngibabone ukuthi bakhululekile nisasekhona enkonzweni. Sibingelele ne-worshiping team la ngasemuva ngegama lenkosi uYesu. Lo ameli mncane, angazi ngoba abantu babuka isikhathi na. Ukho omnye umfundisi umuntu ngokhe wanenkinga ebandleni lakhe afunda athi amen enkonzweni. Amen means that amen. Bajolo phansi amen. Ahlabelele ichorus. Bahlale phansi abazalwana. Azama ubadrivisa abangadrive. Hey, wathi ake nihlale phansi. Wathi bazalwana, I'm not happy about this church. Kule lakhe kibandla. Uthi uma nenza so nibonisa ukuthi le nkonzo ifile. Abuzela kubo aningitshele konje into mayifile yenzwani. Baphendula ngokusheshsha, yancwajwa mfundisi. Uthi angizwanga kahle yenzwani? Yancwajwa mfundisi. But okay, uma nitsho njalo ngiyacela ke kule Sunday ezayo nje inkonzo ijwayele ungena ngo-10, asiqaleni ngo-9 sibe ne-funeral yesonto. Ngicela nonke niphumelele nibe khona siyongcwaba leli sonto kwenzela ukuba sibe nesonto elikahle elifresh. Mangifuna amen kuvela isidudla ingakhala yo amen. Mangijayivisa unyakaze wonke umuntu. Bacabanga ukuthi uyadlala umfundisi mayizophuma inkonzo ayiphinde i-announcement. Ngiyacela ngo-9 next week sine funeral yesonto. Yafika iSunday nalabo abajwayele uba late on that day babe early. Mabethi bayangena ejardini lenkonzo ngasemnyango kumihes ende. Hawu. Ihesi ifunani umfundisi beblame thina. Ingaba le funeral serious. Mabengena enkonzweni la phambi kwepulpit kunebhokisi casket. Hey. Baqala abantu bamane bebuzana bakunani ebhokisini kubani oshone. Kuthiwa kunamuntu oshonile, kuthiwe kungcwatshwa isonto. And then ibhokisi iphetheni. Wa kubi program mfundisi ngokwakhe yomncwabo. Ngesikhathi eqhuba iprogram yomncwabo wathi mayiphela cela ama-elder namadikoni azosibambela umzimba siyofaka emathuneni. I wonder kunani kule bhokisi. Bayibamba ngempela ibhokisi, umfundisi wahamba ngaphambili yedwa. Sizanga nanto semhlabeni kusekuhleni kanjalo singephume nanto. Yehova benika uyevotha bathele igama lenkosi malidunyiswe. Nandi kukuvuka ndikuphile. Hey, babona ba umncwabo lo serious. Khokhela umfundisi. Yathi mayifika ibhokisi la. Ngasemnyango wathi ngicela ivulwe, yavulwa. Wathi ngicela wonke umuntu la osibulalela isonto. Wonke from Sunday school yakogogo wonke abuke lesi sidumbu before siye emathuneni. Hey, baqala abantu ba serious. Yabona ke akekho umuntu oyebhokisini ehleka. Wonke umuntu uyathinta ebusweni. Kanti umfundisi into ayenzile uye uhayara ibhokisi mayiqeda wadlula kwaPT class wathi ngicela ningifakele imira enkulu la. Bayifaka le mira. Uyayoqala
uyobheka lo muntu oshonile mayiyabheka nalothwizile mayiyabheka for the first time esibone ebhokisini bayabuzana lapha phandle ubonene ebhokisini nomnye ngibone mina abantu angishonanga mina ngishona abanye bayakhala abanye bothukile bathi asishonanga uthi umfundisi yini manje nikhalisayo bathi umfundisi ngiyabheka ngabona mina kodwa mina ngisaphila uthi yabona ke lanto uyibona ebhokisini yiyo esibulalela isonto akhe sibe nesonto elitsha oh shout hallelujah but bengiqala ngesikhathi bengiqala ngithi hallelujah ebengekho lo ngake Kaba nifuna uncwajwa ne. Oh, shout hallelujah. Shout Jesus. Shout power. Can you say J E S U S? Who's that? There's power in the name of. There's salvation in the name of. There is deliverance in the name of. Who's the King of Kings? Who's the Lord of Lords? Who's the one who walked on the Sea of Galilee? Who's the one who changed the water into wine? Who's the one who speaks and the blind could see? Shout Jesus! Shout Jesus! Shout fire! Say yeah! Say yeah, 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 yeah! Phezulu ngoJesu phezulu! I say phezulu ngoJesu phezulu! Phansi ngoSatana phansi! Phansi ngokugula phansi! Asimfuni uSatana simfuni! Siyakuzonda weSatana siyakuzonda! Siyakunqanywa Jesu siyakunqanywa! Ola Jesu ola! Ethangosa uJesu etha! Oh hallelujah! Nikona, are you there? Hallelujah! Oh, shout hallelujah! Wejesu mnangi abanawe. Wejesu mnangi abana. Nikona! Wejesu mnangi abanawe. Wejesu mnangi abana. Nikona! Umthanda nalewe, umthanda ngakhona. Jesu mnangi abanawe. Ihamba nawe. Wejesu mnangi. Ay. Uhamba nawe. Jesu mnangi abanawe. Ihamba nawe. Wejesu. Nikona! Chok! Can you jump? Funa ukushumayela manje. Can you jump? Uda nazo. 1, 2. Negropa. Nikona ngempela. Ake senza sose. Ay. Ngiyabona abanye benza so abanye benza so. Nikona! Uhamba nawe. Oh, hallelujah! Asiyezweni. uNkulunkulu kuphela owaziyo ngekusasa lami. Omunye othi uyazi uqamba amanga. Ngoba uyena.
Are you there? Nkulunkulu phela waziyo ngekusasa lami. Omunye uyazi uqamba amanga. Ngoba uyena. Ngoba uyena. Spirit umatiti ikakaramp inqoqonqoqo samba phansi angina stress. Ngoba uyena. Ngoba uyena. Yena. I'll come back. I'll come back. Zobuya. Asishayele uJesu isandla. Because of time, let's go to the word. Let's go to the word. Abaningi bayangazi. Abanye abangazi. Ngwakwaluphondo njengoba ubabeshilo from Eastern Cape endaweni yaseMthatha. Kepha ke ngila eMpumalanga temporarily endaweni yaseStanderton la ngithandaza khona. Ngishadile. Awucabanga ukuthi ngimfaza? Hayi. Uzolethe ucabanga uBarry Brothers sekhulile. Ngishadile. Umabhebeza ngimshiyele ebandleni. Sibusiswe ngabantwana three girls abahle njengotatabo. Hayi ndimhle. Inkinga yakho ujahela intshumayelo, that's why ngathi ngimubanyana. Mawungangibuka kahle ngathola ukuthi hey. Thola ukuthi hey. Thola ukuthi hey. Muhle ufundisi, muhle ufundisi. Let's go to the word. Ngicela bathandekayo sivula amabhayibheli ethu kwincwadi yomprofeti Hosea chapter 6. We'll read from verse 1 to verse 4. Shortly kunezinto uNkulunkulu angidla ngazo kule ncwadi. Prophet Hosea chapter 6. We'll read from verse 1 to Wotani verse 4. asibuyele kusimakathe sewusizabule sabadicucu. Okay, yeyiphile version efakiwe lapha. Sorry mama ukudisturb. Ngisebenzisa kakhulu NIV, HCSB. Ngicela ungifakele uNIV lo ufake lapha ufune ungaqhubekeka mama ufunde. Amen. Wotani asibuyele kusimakathe sewusizabule sabadicucu. Kodwa awusiphilisa. Usilimatile. Kodwa uyawusiphilisa. Usilimatile. Asenze njani bathandekayo asibuyele kubani? Simakathe. Nje sila sizobuyela kuye uthi wozani uyamemezela wozani come. Asibuyele kuNkulunkulu. Ngoba kukhona okwenzekile empilweni yethu. Continue mama. Usizabulile sabadicucu. Kodwa uyawusiphilisa. Saba yini? Dicucu. Icucu yini manje? Pieces. Usidabulile. He has torn us to pieces. Usidabulile. Usatan. No, uNkulunkulu this time. Yes. Kodwa uyawusiphilisa. Usilimatile. Kodwa uyawukuwabopha emanceba ethu. He has injured us, but he will bind up our wounds. Emva kwemalanga lamabili utasiphilisa, ngelilanga lesithathu utawusivusa, khona sitewuphila ebukhoneni bakhe. Asimhloniphe simakathe, sitimisele ngekumnaka impela, njengoba kuqinisekile ukuthi lilanga leliphuma ekuseni, kanjalo naye uyachamuka etekithi, njengetimvula tasebusika, na njengetimvula tasentwasahlobo, letinisela umhlaba. Ngingendani ngawe Ephraim, ngingendani ngawe Judah. Thank you ma. Sosikhulekela mama. Babe wethu longcwele, babe wethu lothandekako, uNkulunkulu ngusimakathe, babe wethu longcwele, sibantwana bakho, babe silubumba etandleni takho,
nanamhla imini simakathe sesilungele kona kuthi Nkosi khuluma etimpilweni tethu babe wethu longcwele yenda according to your like yenda according to your shape and your design babe silungele kona lokho babe esandleni sakho simakathe akwendeke yakho inthandvo inceke yakho nanamuhla khuluma Nkosi inthandvo yakho babe egameni lika Jesu Kristu amen. Bangcwele ngomnye wabaprofeti la obizwe uNkulunkulu but angithandi kakhulu indlela abizwe ngayo. Well, bekunento uNkulunkulu ayibekile kuye but mawufunda lapha ku chapter 1 more especially ku verse 2 walencwadi uma kufika isikhathi lapho afuna ukungena emshadweni ngiyakholwa wayethandaza uNkulunkulu ecela ipartner ukuthi uNkulunkulu umemphendula ku verse 2 mayizoshada le ndoda shada ngendlela enzima uthi uNkulunkulu hamba uyogana a prostitute uzifundele ekhaya uthi makahambe ayothatha iprostitute not just an ordinary prostitute but a prostitute eseyinabantwana kwafuneka athobe noma kunzima ashiye la bala enkonzweni aba right abakahle kwafuneka aphumele ngaphandle ayolanda iprostitute engaphendukanga wayithatha as a wife waqhubekeka nokuzama ukukhonza nokuyikhonzisa ngoba umuntu abanye abantu abaphendulwa umshado ku chapter 2 the same prostitute yathi seyihlezi naye yakhumbula emuva balabantwana yakhumbula yabuyela emva kulampilo ibiyiphila yamshiya la eShumayela yamshiya la eprofeta yabuyela ezindleleni zayo and yakholwa la chapter 2 ebenento ethi angisamlandi ke manje uNkulunkulu ngixolele ngikwenzile ukusho kwakho nangu uyangiphoxa ubuyela kwakule ndlela yakhe ye prostitution. Chapter 3 uyavela uNkulunkulu uyaphinda ukhuluma noHosea uthi ngicela uhambe uyomncenga umlande umbuyise abe la abe ngunkosikazi wakho. And mayifunda lapha chapter 3 uthi ngokusho lokho ngifuna ukubonisa indlela engimthanda ngayo uIsrael noma sesukile kimi wenza okubi anginikezeli ngiyabuya ngiyomlanda futhi but lo mzekelo ngifuna ukwenza ngawe noma kwiprostitution ebuyele engunkosikazi ambomncenga umbuyise uhlale na. That was tough. That was not easy. Wafuneka hambe ayomncenga athi buya baby buya mabhebeza buya ithi sihlale regardless uba ebesephila impilo enjani. God was teaching something kwisizwe sakwaIsrael. Asikiyeke ke lokho sibona la ku chapter 6 nginento ethi uma sila size kwindawo yethu yokulapheka. This is the healing place. Ushilo baba umsibi ngesikhathi elanga phambili ethi impilo yokukholwa it's a journey. And iluhambo asihlali isikhathi esiningi sihlezi nabazalwana. Sometimes sihlala nefamily zethu sihlale necolleagues zethu sihlale nabantu esihlala nabo ekuhlaleni ngesikhathi siphila kuba nezinto ezisehlelayo and uma lezinto zisehlela ziyasilimaza ngaphakathi. Ngiyenza teaching ebandleni ngifunda kwincwadi kaJames chapter 1 ngisenza a difference between a test and the temptation. Temptation is from the devil. And when the temptation comes, it comes in order to kill you spiritually. But when the test comes, it comes from God.
It doesn't matter how painful it is. It purpose your test. It is to make you strong. It is to make you to be matured. It is to make you to be a giant. That means when the test comes, it is not there to destroy you. When a test comes, it is there to promote you. Kunama-level uNkulunkulu afuna ukubeka kuwo, but before akubeke kuwo ukundlulisa kuma-test anzima. And when you pass through those tests, you have to pass them. That's why James, chapter 1, uthi, brothers and sisters, count it pure joy when you face many kinds of trials. Ngoba when these trials comes, kunento esizoyenza la kuwe so that you can be a matured Christian. La sibona uNkulunkulu ethi ake sibuyeni sonke sibuyele kuJehova. Although he has torn us into pieces, he's going to heal us. Sihlangene labangcwele ababili abathathu bethu kunezinto ezibhlungu abandlule kuzo. And ezinye izinto ezibhlungu abantu abandlula kuzo abanye abasikhulumi basigcina ngaphakathi. Ngifuna ukukhuluma nabantu aba-spiritually wounded. Ngifuna ukukhuluma nabantu abanamanxeba ngaphakathi. Ziningi izinto ezehlayo phezu kwempilo yethu ziyasilimaza ngaphakathi. Noma uyithole emsebenzini, noma uyithole emshadweni, noma uyithole ebantwaneni bakho, noma uyithole efemelini, noma uyithole ekuhlaleni. Kodwa to be honest, to tell you the honest truth, ulimele ngaphakathi. Yes, ngiyavuma, mase smile, you also smile. When we laugh, you also laugh. When we dance, you dance with us. But to be honest, ngaphakathi enhlizweni yakho ulimele. But this morning, God wants to heal you. God wants to heal you. Kunabanye abashonelwayo kwenziwa imithandazo, kwenziwe yonke into. Kushonwe 6 years ago, but kunanamuhla lo muntu akakalapheki. Umebona isithombe salo wakubo owashona kusehla inyembezi la namuhla seshunyayisiwe wathandazela akaka. You need to be healed. And isilonda siyakwazi ukuzifihla. Kuhlala isilonda kwese 20 years. Into yakwehlela 20 years ago ibisasekhona nanamhla. uThixo uthi kum namhlanje ekseni kunabantu afuna ukuba lapha. Abanye balimele kuma relationships abebekuwo, abanye balimele emishadweni, abanye balimele semsebenzini, abanye balinyezwe ngabantwana babo. But this morning God wants to heal you. It's a healing day. God wants to heal you. Ufuna ukulapha namhla, ungavuma uphuma ngalabnyango ungalaphekanga. Wozani masibuyele kuJehova, nobe silimazile uzosilapha. God wants to heal you. God wants to heal you. Konela verse lapha, I think it's Jeremiah chapter 8, verse 18. Uthi Jeremiah, kunosizi oluphezu kwami, inhliziyo yami idangele. Kunabantu abathi behamba nje kunefu losizi elilaphezu kwabo. uNkulunkulu namhla ufuna ulisisa. Inhliziyo yakho idabukile. Inhliziyo yakho ilimele. God want to heal you. Uthi lapha ku verse 21, uthi ayikho na inyanga eGiliyadi. Ayipholiswa ngani na indodakazi yabantu. Uthi ngokulimala kwendodakazi yabantu nami ngenze njani ngilimele. Ezinye izinto ezikulimazile izinto zibone senzeka kubantu abasondele kuwe nawe sekushaya. But God want to heal you. Abesebuza umbuzo uthi alikho ibalsam. Kunebalsam namhla. Kunamafutha namhla. This morning kunamafutha. uNkulunkulu efuna ukukulapha nje khona la funa uyakhona nawe. Khona la funa ukuyakhona nawe. Oh precious God. Is there no balm in Gilead? I won't say much about the balm. Come, let us return to the Lord.
Though he has torn us into pieces, he will heal us. He has injured us, but he will bind our wounds. Unenxeba wena. You have a wound. No one knows about your wound. But ebusuku mawulele, Satan uyakuvusa. Aqede ubuthongo. And when you look at your wound, you lose hope. Ngiyabonga ukuthi namhlanje awuvumanga ukuhlala ekhaya. Uzela ngesikhathi esi-right, and God is going to heal you. God is going to heal you. Ngikhatha noma yini ekwehlele, God is going to heal you. Ngikhatha noma udisappointwe ngabantwana bakho bezizinto ezikulimazayo, God is going to heal you. Ngikhatha noma abantu batheni kuwe, God is going to heal you. Ngikhatha noma emsebenzini bakuretrenchile waphela umsebenzi walimala ngaphakathi kwakho, God is going to heal you. Ngikhatha noma udisappointwe ngabazalwana ulimele ngaphakathi, but let me promise you, God is going to heal you. It's the day of your healing. It's the day of your healing. Why uNkulunkulu efuna ukusilapha? Mawufunda verse 2. Uthi then after 2 days he will revive us. After when? Chuthi ekuqaleni uyalatshwa. Uphola amanxebe. Abaningi bathi bawulatshwa balahleke. Aphinda abuye amanxeba. Ngiyacela noma uNkulunkulu ekulaphile namhla, weza ukuthi message namuhla ekulaphile ukuthandazelwa kwakho namhla kukulaphile, please don't go. Come back again. Because let the Bible, after 2 days, the same God okulaphile is going to revive you. Ngoba mawulimele umthandazo wakho uya-affecteka. Ukufunda kwakho izwi kuya-affecteka, ukufakaza kwakho, ukukhonza kwakho akufani nakuqala. You need a revival. But you can only be revived unless you are healed first. Once you are healed, God is going to revive you. Lato uyizwa kuqala uqeda ukusindiswa uzoyizwa ibuya. Why? Because God has healed you. After your healing, it's a revival. After 2 days, wait for your second day. Wait for your second day. After 2 days, God is going to revive you. Mayingathi ifika imvuselelo yakho ube ungasekho. Oh, revive us, oh God. Uyawuzwa umthandazo womuntu ophilile. Uyawuzwa nomthandazo womuntu olimele. Uyayizwa intshumayelo yomuntu ophilile. Uyayizwa nentshumayelo yomuntu olimele. Uyakuzwa ukuhlabelela komuntu ophilile. Uyakuzwa nokuhlabelela komuntu olimele. Ngicela ukuthi uyenze inkonzo yakho ube uphilile. Ubuyele endaweni yakho uphilile. Zonke lezi zinto babona ukuthi asenzeki spiritual empilweni yakho, God is going to revive you. After 2 days, the Lord will revive us. Ibe seyithi mayiqhubekeka ngizawuthandaza sengiqedile. On the 3rd day, he will restore us. Asivume. Uma sikwi-stage sokushayeka, kuba nezinto eziwayo, kuba nezinto ezilahlekayo. Ulahlekelwa yi-peace, ulahlekelwa yi-joy. Sometimes ulahlekelwe nazi-material things mawulimele. But let the Bible, after 3 days, God is going to restore whatever that you have lost. Le joy ongasayizwa, ngicela uhlale la enkosini ungahambi. Ngoba ipromise after 3 days God is going to restore. Lo msebenzi ulahlekile uzobuya.
le mali elahlekile izobuya, labantwana abalahlekile bazobuya, lezinto ezilahlekile emphefumulweni wakho zizobuya, provided. Abanye baba excited ngesikhathi soba revived but it disappear. Makufika third day they are not there. Makubuya isikhathi restoration they are not there. Wait for your third day. Your third day can be tomorrow. Your third day can be next week Sunday. Your third day can be next month. But ihlala after you've been healed, after you've been revived. Wait for your third day. When your third day comes, iza nezibusiso, iza nento eziphathekayo, iza nento ezilahlekile, noma beyilahlekile sibuya seziphinda phindiwe. After 3 days, after 3 days, after 3 days, after 3 days, your third day can be on December. After 3 days, it's a restore. Ungabi sakhala, ungabi sabuka okulahlekile, ukhona okuhle okuzayo. And lokho okuzayo kunamandla ukwendlula lokho obekulahlekile eqala. But uNkulunkulu ufuna uhambe process akulaphe eqala. Uma sekulaphile akuvuselele, uma sekuvuselele abesebuyisa into zakho ngoba mazingabuya ungalaphekanga, you won't enjoy them. Your third day is coming. I don't know when is it, but the day of restoration is coming. Isikhathi sokubuyiselwa kwento zakho siyeza. Oh, help us God. Kodwa indaba iqala kuphi ekuthini mawulapheke. Mangivala mawehla nayo. Cela usifundele mama. Verse 3 and verse 4. Sibese siyathandaza. Asimhloniphe simakathe, Yes. sitimisele nekumnaka. Impela njengoba kuqinisekile ukuthi lilanga liphuma ekuseni, kanjalo naye uyayoqhamuka etekithi njengetimvula tasebusika nanjengetimvula tasehlobo letinisela umhlaba. Njengemvula yasebusika nangemvula yasehlobo. It's a process. One, it's healing. Two, after healing, it's a revival. After a revival, it's the restoration. After restoration, sekuyaqala manje kwehlimvula phezu kwakho. Ngizothi kuwe mangivala, ngizocross iborder, ngibuyele eSouth Africa. Let it rain upon your life. Ake kwehle imvula. Hayi imvula yasebusika, imvula yasehlobo. Mayehla imvula kunezinto ezizohlula ezinye ubungazazi ukuthi sikhona la kuwe, but ngeke zehle imvula ingehlanga. Let it rain in your marriage, let it rain in your finances, let it rain to your children, let it rain in your business. It is the time for rain. Ingathi ifika imvula ubungasekho endaweni yakho, hlala and wait for rain. It is going to rain, it is going to rain, it is going to rain. Zechariah chapter 10 verse 1, would you ask for rain as the time of the latter rain? Kunemvula enkulu ezayo, bazomangala omakhelwana, bazomangala ozalwa nabo, bazomangala osebenza nabo. Kwenzekani empilweni yakho yayilesi sibusiso nalesi esinye emva kwesinye? Phendula uthi it is the time for rain. It is raining in my life. Izinto ziyenteka, izinto ziyenzeka. It's time for rain. Let it rain. Mayingafiki imvula ungasekho. Come, let us return to the Lord. Though He has torn us into pieces, He's going to heal us. Even if He has wounded us, He's going to bind our wounds. After He has healed us, He's going to revive us. After the revival, it's a restoration. Ungajabuliswa kubuya kwezinto. Kusekhona esizawuza nemvula. It's time for rain. Don't lose hope. uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwakho. Sime ngenyawo sithandaze. Hoshaka rinda kasete hilabashaka. Ake ngiqale nalabantu before lemvula yehle. Kunemvula ezakwehla.
Kunibe ngisho ethendeni ngithi uma uNkulunkulu sesenza awukwazi no explain abantu ba lento ithenge kanjani lo muzi wakhe kanjani le business uyiqale kanjani abantwana bakho awusakwazi uexplainer ngoba sekwehla imvula uthi usabuka ngapha bekusenzeka okunye ngapha uthi usabuka ngapha uthi ungazi bakubiza ufakazi uthi mfundisi ngididekile angazi bangiqale ngabe uphi ubufakazi ngoba every month kunento eyenzekayo empilweni yami it is raining. But before it rains, you need to be healed. You need to be healed. Don't hide yourself. Don't hide your wound. uNkulunkulu ekhuluma kanje nje uyakubona unenxebo nalo. Leli nxebo nalo uyalazi ulivumela uba malikwehlele. Ngoba befuna upase le test aza kubeka kwenye level. Wonke umuntu othi Lord heal me. Cela uphume esitulweni uze la. Lord, heal me. Heal me, heal me. I'm wounded, I'm wounded, I'm wounded. Heal me, oh God. And usondele baba. Heal me, heal me. Horabashanda rabaseke. Ikwabanye kungenzeka in a day ibe healing, ibe restoration, ibe revival, ibe ivula. Abanye within 1 week ngavesenzeke zonke lezi zinto. Kwabanye ngathatha a month, kwabanye can take 2 months, kwabanye ngathatha 6 months, kwabanye kuzafika kwenzeke nje ngokukhawuleza. uThixo unithume kuwe. It's about to rain. Kokashata. Oh, come, let us adore him. Phakamise nje izandla zakho. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore. Oh, Jesus, adore him. Yes. Christ. Come, come, come. Oh, come. Let us adore. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come, come. Oh, come. Let us Yes, Lord. adore. Yes, Oh, Lord.